Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Liphika Eyolabhabha Wempama iGCOKAMA ELISHA okuthiwa ke likhishwe ngayo emcimbini obusolunde kulempela sonto. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elanibona khona le video. Mongoqala usijona lelikhasi wamulekela igama lami ngusibonga konke owakandwande. Monga subscribe ke ngicela usubscribe uphinde ke ucindezele nebell khona phela YouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo entsha kanye nehamba phambili. Lizichithile ke izinsolo iGCOKAMA ELISHA ukuthi ke lixoshwe ke emcimbini obusolunde la kuthiwa ke lifike khona sekudlule isikhathi lathi malifika ke labe seliphazamisa umcimbi kanjalo ke base bayalixosha ngaso leso senzo. Kanti ke kubonakala ivideo enkundleni zokuxhumana esabalele kubonakala imonto yeGCOKAMA ELISHA. Abantu ke bezwakala bethi ke uphi umnikazi wale monto. Kanti ke iGCOKAMA ELISHA kuthiwa libaleke ke laze lashiya imonto. Babeke abantu ke sebesho ukuthi ke linikwe impama eyodwa lase ke liphuma ngopotsho libaleka lashiya ke yona imonto. Kanti ke libe selihamba iGCOKAMA lapha enkundleni zokuxhumana leyo wachitha ke lawo mahlebeze abantu. Lithena ke akekho umaskandi osematheni njengale ndoda. Ivimbezeleke kumaphephandaba wonke namhlanje ingasaqali njalo uma iqopha umlando kukhandwa idulo lamanga esesajwayela. Nakugcwalisa imabhida yatheleka kungazelele umuntu kwaduma ke inkundla yonke kwama umcimbi nse ushaka uqobo lakhe lo isilwane ke sikamhlola lesi wathi ke zipheko zimbili izijingi esethanga nesebheca wathi iqinisa impela amanga ngapha wasethi ke #azikhale ebhala kuphi ke khona lapha enkundleni yakhe noma ke ezinkundleni zakhe zokuxhumana. Kanti ke bafethu ngizothanda mina ukuzwa ukuphawula kwenu ukuthi ke ngabe ubona ukuthi iGCOKAMA liqinisile mali ziphika lezinsolo ukuthi ke aliyitholanga impama noma uthi nje cha lijabulisa ukuthi ke liphume emaphephandabeni wonke namhlanje. Kanti ke bafethu mina ngintatheli ka YouTube sengiyaphela khona la ngicela ukuthi ke siyiqede khona lapha kwi comment section le ndaba uphinde ke ungibambe evidweni elandelayo.